kulungula kulonda uphinde phose kumele upastor lo uyachaza amaphupho kodwa inamba yami leyisinsa kusongo 9 uyafika kuhamba from Monday to Friday kuphela uma uyimember noma umuntu ocontribute kwi-channel kuphela. Raymond Lubisi ulwa ne-X ubhale nje lokho akabingeleli akachaza iphupho kodwa nje ulwa ne-X shunje uphupho ne-X akathi sawubona cela ukubuza nanti iphupho Raymond nalizwa ke igama Raymond umuntu who's above 40 as we speak, close to 50. Mdala ubengabingelela ubengacela bese ngicela ukubuza nanti iphupho engilwa ne-X. Nabo bathi ke asenze kanje one uyenzeka uma uphupha i-X kuba uphawu olubi. Okay, one yenzeka uma uphupha i-X uba uphawu olubi ma nilwa olusho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi izimbangi zenu zanahlukanisa ngesichitho futhi sisasegazini anikasilaphi. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha i-X uphawu olubi ma nilwa lungabe luveza ukuthi ngenzeka kumele ukhuleke uphinde umqaphele kakhulu lo muntu ngoba akalungi futhi uyakukhathaza ngemithi emibi akusebenzisela yona. 3 kwabanye uma uphupha i-X ubuyaba uphawu oluhle uma nilwa olu-welcome ukuthi ngenzeka nizobuyelana ngokuhamba kwesikhathi. Ngenzeka nizokwazi ukuthi bantu nidala uxolo niqolelane nigqimbelene ngokuhamba kwesikhathi. Siyabona sibheka ukuphupha ulwa ne-X.